Obse, yeah sure bafethu. MP Lord Monster Brain. Yeah, shoot manje vandag ngeskip op my studio time. Ngisaya la kumsindere. Ngisaya kumsindere vele no la imido lens. Ngisuke lens yabo. So recorder la kanyo kama besaka i3. Shama besaka i3 ngimbambewa. Ngisana siphathela ngishayile bana sasa. Oh yeah, keep it living, kasi rap ngifetha kumela ngibhole kusasekhona kuthina. No matter how much they try, hip hop will never die. Yeah, nalo ngazangakangana ngikhohlwa ipopa ngeke ibona. Yeah, sure. Ufike ubamba itext for the chucks. Awe. Yeah, ihlobo ehlasela bafethu asibangeneli. Yeah. Shoot manje ngisawalka jo. Sawalka. Ngizama ngivanga ukhombana netaxi. Yeah, amateksi awekho la. Ngathi umuntu ozafike la yakhona sakuphandana neteksi awu. Yo, hayi bafethu, hayi touchdown from Lens to Maponya yabo. Ngizoshaya ivideo la iteksini manje yo. Hayi abantu bangibhekile. Amehla phaya. Nakusomadikisi isalokushana amavideo guy vlog yayo la. La isontweni kuthulekile abantu bathanda. Samanje mina ngikhodile. So yeah, no, ngemaponya. Ngifuna ukubamba ivideo lens ngibomndeni ya. Sengifikile yabo. So yesibana. Yeah, ihlobo ehlasela bafethu asibangeneli. Phela sikwazi ukuthi yakivela iphele emoyeni. Soduba njengemoto lathi fele kawasiphusheni. Izoza ukuthi ayikho nzima masingafake emandleni. Sukumeni sikasa khona kudala hlele sembele. Sinawa never yaba yiQA baba usamele. Make your dreams come true yekela ukuphumelela ebuthongweni. Shoda engizukubuze kuhlangana amashele. After what? Jelly, clear the kitchen go better set. As bad was it's up attack the peg the bed. I'm coming at just the same chance, it's time to act. So what's on the pep the belly jets as ballet. Nina and Fanny, the understood that's recorded. Didn't record it all on the dance as published. Touchdown, Bafethu. Yeah, yes, in the legend. So no. Nje ucross istrada ngokho intonyana nje ya 10 minutes sengifikile suka iSpanya yabo. Phela sikwazi ukuthi yakivela iphele emoyeni be rappers lepena be poemas captain hlanganisa ialbum sokwazi ukuphela esithombeni asiphantu ahleli lescore chance asibakene phela sikwazi ukuthi yashisa ka sengikhathana ngidawuthi ngisazorecorda ngadlala mara liyasho la sengizofika vele wathu nje sengida mele ngichafa ikamera ngibeke ebhotweni ukuze ukabanga jump ukuthi ngishaye ivideo ngoba sangenzeka angisapotora yeah sure I'm not bad happy salute usho akuleka ikhathi saqhubeka so ngithola hayi ukuthi ngikhathele awe yeah, I sengifikile vele gent. Isistudio lesi shole yabe unexpected. Isabo bilunga jahi take it easy kancane lento senzela igasi asikhohle lezi ezinekwana uNkulunkulu umnikazi kulempilo yestrati ayogitaneka. Studio sama classics. Some classics. Ithi ngishisa ikhandlela ebusuku nemini ngithandayo nelapha phansi bethi izinto zami sihlangana ubendumbeni ngijulukile ngishaya umhlangano uyazi mos into yokuzonda ngufakayo bakhudula njengesaka bakufaka eselini madala ufahlakela ukuprove ukuba hysteria and angiringamanga I'm just a storytelling nizongenza vele ngikhulele lokishi
ngithi shisa ikhandela ebusuku nemini Yabona ngithandaza igawayi. cela abaphansi benze izinto Dlalwa zami zibhawa sihlangane ama-classics, kume endumbeni izinto ezikanje. ngijulukile ngishaya umthangane uyazi mos into yokusondwa komphakathi bakhudula njengesaka bakufaka Shy eselini old. madala Manual. ufasakuprove ukuba isiteli Manual. enangiringama I'm just a storytelling Track izoba nizongenzani automatic. vele ngikhulele lokishi yazi Automatic. Fit ungakhohlwa ke Automatic. Yeah, sengibambe ngo-left ngoba kanye yeah yazi. ungamuvi On. dona nyaqala Eish, siphi isandla vele isi- ngithi ngishisa ikhandlela ebusuku nemini ngithandaza cela abaphansi benze izinto zami sihlangane phume endumbeni Mina fade, I'm just a storytelling. Yasemzini for mini rap is just a calling segazini. Lento engisho I'm not guessing. So listen, ungangiphikisi kukanje lokishini. Bekhona intwana ede khona besiphushela ngithi ngishisa ikhandlela ebusuku nemini ngithandaza cela abaphansi benze izinto zami sihlangane phume endumbeni ngijulukile ngishaya umthangane uyazi Mina fade, I'm just a storytelling. Yasemzini for mini rap is just a calling segazini. Lento engisho I'm not guessing. So listen, ungangiphikisi kukanje lokishini. Bekhona intwana ede khona besiphushela vele ngikhulele lokishi ngithi shisa ikhandlela ngishaya umthangane uyazi mos into yokusondwa komphakathi Hayi gawu ungawara angeke ngiveze yonke. ngifuna Angeke ngiveze yonke. koko ngiyakokota ngicela ugela anoma bangavuli lo mnyango ngizokhahlela anoma bangakuthathanika la ngapheli ithemba yenza into yakho because abangawenza zogena ngiyakokota ngicela ugela anoma bangavuli lo mnyango ngizokhahlela anoma bangakuthathanika la ngapheli ithemba yenza into yakho because it's now or never ngapheli umoya faka ispirit idlala uquest umnyango ngizokhahlela anoma bangakuthathanika la ngapheli ithemba yenza into yakho because it's now or never ngapheli umoya faka ispirit idlala uquest Abantwana abo ngwana nabo abo ngwana nabo aspect abantwana Sure, engathi ngiyaphupha ngoba mnandi kafa ngafetha vele. Wena abantwana bombala amathanga ngiyafaka se. Ngizokuba nje Yo, engathi ngiyaphupha ngoba mnandi kafa ngafetha vele. Wena abantwana bombala amathanga ngiyafaka se. Ngizobuphupha manje senhlekika ngizoyenza kwenzeke. Lama wet finally kawayoza fezeke. Uzangisicela Yo, engathi ngiyaphupha ngoba mnandi kafa ngafetha vele. Wena abantwana bombala amathanga ngiyafaka se. Ngizobuphupha manje senhlekika ngizoyenza kwenzeke. Lama wet finally kawayoza fezeke. Uzangisicela sami. Corrupt. ulia aphuma ngadaka ematikisi mfana kawu ngiyimbambo amanekela lezi khambani enoda zakhipha fandahe emathaveni shutmaya ngithola khona nabo shutmaya zakhipha ngada Ay man nawe isipale mpit nang chilili ukupemela lezolo yakho la umagugu yakho bayiye umplile urazi ski ay makanawe man ucha bomba liba yenzi mfana zakhipha mina ngifuna wena ufonele yembika umtshela ukuthi mfethu agijimile emathaveni ka ufuna imali olanga uthi yamome kanjani yasho baba wami siphetha abantwana abo mbali nabo